Let's Africa TV njengoba ngishilo ke nganza kwethu ukuthi sisenkandla kodwa kwadunusa kwesakanxumalala isigodi la sibizwe khona former president of South Africa ubaba uNxumalala. Sibonile ke zenzeka izinto kumnandi afika amagoso yashawa ingoma kanti ke naye uNxumalala ube khona naye bekhona futhi kanye nonkosikazi wakhe umama uMakhumalo nabanye khona uphumele umphakathi kanti ke kuzothi ke futhi ke nama artists endawo nawo abekhona njengoba ibonela ke inkombi zabantu sigcwele kumnandi ke ngendlela emangalisayo okwakho nje ukuthi uhlale uqhubeke ubone ukuthi ke ngabe ikuphi okunye kwenzakala ngaphinde ngibalule nje ukuthi nenkosi yesizwe sakwaNxumalala nayo ibikhona kule ndawo kanti ke futhi siphinde sikhulume nabanye abakhona siza ukuthi bona ngabe ke lolu daba balibona kanjani. Kuthokozile ke bukelo Select Africa TV ngishilo ukuthi ke njengoba ke sikwaNxumalala uNxumalala ke sinayo ke inkosi yesizwe sakwaNxumalala phakathi kwethu ngalesikhathi Nxumalala siyabingelela futhi siyakhuleka kuwe Nkosi yami Maphume Phethe sabonga nje ukuthi usiphe ithuba Select Africa TV nesikhathi sakho mhlambe ke asikubingelele siphinde sikwamukele. Nami ngiyabingelela ngiyanimukela la endaweni ekuthiwa Nxumalala. Mhlawumbe ke Nxumalala njengoba ke sisengomeni kuqala unyaka ngabe isho ukuthini ukuba kwengoma endaweni yakho? Ingoma phela ihlanganisa abantu kuphela nalokho kuloka abantu endaweni kube kuhle bebejabula bayiqoqa abantu bebe into eyodwa abantu. Ngabe ke ike yama iminyaka ngenxa ye COVID ngabe ke kube kanjani isimo ngabe amagosa bese give up kwenzakaleni? Ngiyacabanga ukugive up ngoba abonakala namhlanje amagoso onke nje abonakala ababaningi kakhulu abantu abonakala namhlanje. Mhlawumbe ke mangakhuluma nawo nje azobukela njengamanje ukuthi cha ingoma yakwaNxumalala isibuyile ungathini kuwo nathi camera? Hayi no ngithi abantu ababuye iyaqhubeka ingoma kulonyaka nekuzoba inkulu kakhulu bayiqhubeka ingoma. Indaba ezithi siyabonga abantu ngiyabonga. Siyabonga kakhulu yona ke inkosi uNxumalala yesizwe sakhona la kwaNxumalala la impela ke ezoshaya khona amagosa khona kanti ke kuzobe khona ka futhi ke nama artist amaningi azobeke eshiyelana inkundla kodwa ke kwakho nje ukuthi uhlale lapho sizokulethela nokunye okwenzakalayo. Sholozi siyabonga. Ngiyabonga. Usukule.